Ngiyababingelela abantwana abayingcwele. Sizovula ngehlabelelo 93 inkosi kusekuphama kwebala. Siyakubonga nguye onguye. Siyakubonga Nkosi ake siyakubonga kuye onguye. Siyakubonga Nkosi Sikhumbule siyakubonga sikhumbule siyakubonga ungasishiyi ebutheleni Nkosi silusapho lwakho ungasishiyi siyakubonga siyakubonga
Asbon. Amen. Umfundisi uchakaza ekseni uthena akazi noma uyashumayela noma uyafakaza noma kufanele ethi wenzani. Ngamangala ngoba nami namhlanje angazi noma ngizoshumayela noma ngizofakaza. Kodwa izinto eziningi esikhulunywe umfundisi ekseni zingithintile ngoba zithinta impilo yami. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ekuthande ngendlela ukuthi ungaqondi ukuthi lolu uthando olungaka luyisima kanjani. Ungaze wazi futhi ukuthi wena lolu uthando olungaka othandwa ngalo uNkulunkulu uzolubuyisa kanjani kuye. Ubheke ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe wenzeni, yini eyenza ukuthi ekuthande kangaka. Njengoba ngimi phambi kwenu anazi ukuthi lungakanani usizi engivela kulo. Empilweni yami ngihlukumezekile kakhulu. Ngahlukumezeka ekhaya lami, ngahlukumezeka emsebenzini, ngahlukumezeka esontweni. Ayikho nje indawo lapha engangiye ngithi mangihleli khona ngingahlukumezeki. Kwake kwafika isikhathi lapha ngifisa khona ukuzibulala. Okuseqinisweni ziningi isikhathi lapha engangifisa ukuzibulala. Ngoba akukho lapha engangithola khona ukuphumula. Akukho lapha engangithola khona ukujabula. Futhi lolu sizi kwangakho ukuthi into eqale ngoba sengikhulile. Kusukela ekukhuleni kwami angizange nje ngaze ngaba umuntu ophila impilo efana nabantu. Ngike ngikhulume ngithi angaze mina ngidlale, angaze nje ngibe nomngane,
angaze ngizibone ngiwumuntu othokozayo. Kodwa ukuhlukumezeka kwami okukhulu ngakuthola enkonzweni yami. Ukuhlukumezeka kwami okukhulu ngakuthola enkonzweni yami. Angazi ukuthi ngaphila kanjani. Kodwa sengiyabona ukuthi ngaphila ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuthi ngiphile. Angeke ngizibale zonke izinto ezingehlele ngisenkonzweni yami. Kodwa ngizobala ezimbalwa ezenze ukuthi kuze kufike isikhathi lapha eningibona ngimi khona phakathi kwenu. Ngaphambili kwakuya amaNazaretha asebuhleni kuphela entabeni yasenhlangakazi. AmaNazaretha asekuphakameni noma ake ayekuqaleni kodwa ayingasayi. Kodwa ayesehamba eyokwenza iapplication enkantolo ukuthi nabo bafuna ukuya enhlangakazi. Ibandla lasebuhleni lakuphikisa lokho. Kodwa kuthema inkantolo abasekuphakameni ibanikeza igunya. Kwase kuba khona iqeqebana ebuhleni elithi yonke leyo nto yenziwe yimina. Ngathola icala lokuthi ngigwazelwe abantu basekuphakameni. Bathi abanye ngigwazelwe ngo20,000 rand. Abanye bathi ngigwazelwe ngo30,000 rand. Abanye bathi ngigwazelwe ngo10,000 rand. Angiyazi kahle imali babethi ngigwazelwe ngayo ngabantu basekuphakameni. Abangagcina lapho bathi mina ngigwazele amajaji. Yikho echithelele icala imina engigwazela amajaji. Ngaya enhlangakazi. Ngathi ngisenhlangakazi kwaba nomhlangano. Ngatshelwa ukuthi kangibuyele emuva ngiyohlala ekhaya. Ngoba kukhona abantu asebenqoma ukuthi kufanele ngibulawe enhlangakazi. Ngase ngiyehla ngibuyele ekhaya. Kuthema ngabe sekuvalwa inhlangano sesisebuhleni. Ngathi ngiyaphuma emini. Ngafica imoto yami isikakiwe, ikakwe abantu abasebenza ngaphakathi esontweni. Sebeyikakile sebehijackile. Kwase kuthiwa angisakwazi ukuhamba. Kuyothethwa icala lami lokuthi mina ngigwazelwe ngabantu basekuphakameni. Ngagwazela amajaji. Ngakho ke kufanele lelo cala liyothethwa. Kwakukhona umfundisi waye eyisa kakhulu. Sengikhohlwe isibongo sakhe ukuthi ngowaphi. Weza kimi wathi mfana wami kade ngakutshela ukuthi ngizogcina ngizokuthola namhlanje. Ngathi mina angisiyena umfana wakho. Futhi ngeke kugcine wena bogcina ushembe kuphela. Lo mfundisi lo wayisa ngendlela eyisimangaliso. Wayengwaseshowe akathathanga insuku eziningi. Athathanga ngisho unyaka wafa. Kodwa ke angikhulume ngaye. Ngithema ngabe ngikulo mhlangano wangena ngo4 wazophuma ngo10 ebusuku. Ngathola ubunzima engeke ngikwazi ukuchaza.
kusukumana lowo engisho ethi ngingumdayisi ngidayise ibandla ebandleni lasekuphakameni ngingumdayisi ngikwazele amajaji ukuthi elahle ibandla lasebuhleni. Uma ngibuza ukuthi akasukuma oshoyo ongibonile nowazi ukuthi lokhu ukuba ngigwazelwe ngabantu noma ibandla lasekuphameni kwenzeke kanjani, engababikho umuntu ovelana lokho. Kodwa kusumena lo nje engithuke, kusumena lowo esho lokhu, kusumena lowo engithuke esho konke. Kwagcina kusukuma omunye wathi isigwebo kufanele ngisithole ukuthi ngibulawe. Kwasukuma umfundisi uNgidi wathi hayi sengiyahamba ke ngoba angaze kuleli ibandla ngizwe isigwebo sokuthi umuntu kabulawe. Le ndawo okwakuthethwa kuyo leli icala ngayibiza ukuthi kwakuyikangaroo court. Kodwa kusesontweni. Ngaphuma ngo-10 ebusuku sengiphekezelwa ngabanye abafana babengithanda bebheka ukuthi angibulawa yini. Kodwa before ngiphume umfundisi Umthetho wangigweba izinyanga ezisithupha ngingezi esontweni ngayihlanganisa namaNazaretha. Ngabuza kumfundisi ukuthi ungigwebela ukuthini. Wathi kaduzwa abantu bekhuluma, ngathi ngiyeza ukuthi bekhuluma batheni, bathi ngenzeni. Bathi wenze lokho abathe ukwenzile. Ngathi angisemukeli lesi sigwebo ngoba angazi ukuthi ngenzeni. Ngase ngihamba ngesonto elilandelayo ngabuyela ebuhleni. Ngithi ngiyangena ethempelini ekuseni ngafica amaphoyisa angimisa athi angene esontweni. Ngangihamba nomfowethu umzwethu usalwa nawo lamaphoyisa athi asikwazi ukumela ungangena esontweni. Sangena ngenkani sahlala. Uthe sekuhleli ihlwele zabantu kwasukuma uNdeli umfundisi wathi abafundisi bathi ngeke bengene ethempelini uma kusekhona umvangelo umpanza ngoba umvangelo umpanza uxoshiwe kuleli bandla. Ngabona inhlasuthi inyakaza kwakukhona iqhwaga lapha zakwamkhwanazi. Ngambona enyakaza nabanye ngabona ukuthi ngizokhishwa lapha sengibanjiwe. Ngithi ngiyagoqa ngithatha ngigoqa icansi kwagoqa inkosi yakwaNgcobo umzwanjana. Wathi uma kukhona umuntu owaziyo ukuthi umvangelo umpanza khona icalo nalo akaguqe esitshele sonke. Kwatholakala ukuthi akakho umuntu ozoguqa. Wayesethi inkosi uNgcobo hlala phansi ke sesiyolindela labo abathu necala bezosichazela ukuthi necala lini. Ngasonto amakhosi angibize mina athi ke ithina sezoprotecta. Kwedlula lapho ngoFebruary ngaya eGoli emzini kababa lapha kwakunomhlangano khona kuthiwa kuphi eZimbankomo. Ngithe ngafika ngoLesihlanu wathi umfundisi uKhanyi angifunde umthandazo. Ngithe ngiyasukuma ngiyawufunda. Kwasukuma umfundisi uNtombela wathi angikwazi ukufunda umthandazo abangixoshwe kuleli bandla. Kahlala phansi wafunda omunye. Ngesabathe ekseni ngaba senkonzweni kwangenzeka lutho.
emini ngaba senkonzweni kwenzeka lutho uthe sekuphuma inkonzo ngithi ngiyonikela kubaba kavinjelwa amaphoyisa phambi kwababa bathi wena asikuvumeli ukuthi uye kubaba hawa ningivumeli ukuthi ngiye kubaba kanjani ubaba njengoba nikhona bathi cha sikuvumeli ngathi ngiyaqhubeka bafuna ukungishaya angantshela ngathi lokhu ngazawala ngaze ngishaya umuntu akaze nje kube khona umuntu olinganisayo ukungishaya kodwa abantu amaphoyisa asebuhleni afuna ukungishaya phambi kwababa kwasuka uAntu Mahlabisa waqonda kubo eyihleleni lento abayenzeka eyihleleni niyazi ukuthi abantu ebuhleni bangakanani wafika wababamba wathi yini leni niyenza phambi kwababa yini ngempela leni niyenza phambi kwababa wangithatha ngayohlala edokodweni lika Antu Mahlabisa no Antu Masangu niyamazi abadala ngahlala kuleli dokodo kwaze kwaba sebusuku ngicashisiwe ngicashiswe emhlanganweni kwathi ebusuku uAntu Masangu no Antu Mahlabisa baya kumfundisi uKhanyi nakumfundisi Ungema lo washona bathi abangifihle khona ngase ngifihlwa la ezimbangoma ngifihlwa umfundisi uKhanyi nomfundisi Ungema imoto yami yabhekwa amaphoyisa khona eGoli ngalala khona ngavuka ekseni ngabaleka ngabuyela emuva ngenkathi ngilapha ngihleli noAntu Mahlabisa noAntu Masangweni bathi anti uyabona ukuthi uzokufa uzogcina ngokufa uyabona ukuthi laba bantu bafuna umphefumulo wakho musu kuba useza emhlanganweni ngakuvuma lokho kodwa ngoMeyi kwanqaba ngaya emhlanganweni ngathi mangiqhamuka emhlanganweni ngingena esontweni bonke abantu baphenduka bambuka bonke uyabona umhlangano ungakanani bemangala ukuthi ngisithatha isibindi sokuthi ngibe ngisangena ngangena ngafike ngahlala phansi ngathula bangena ubaba uThiko wangibuka ngaso sonke isikhathi wayelokho engibuka kwathi makuphuma inkonzo ngabona sekufika umvangeli uZwane wathi ubaba uyangifuna ngahamba ngaya kubaba uthenga mayifika lapha endlini wangibizela ngemuva kwendlu wafika wangibuza ukuthi laba bantu bangifunani bathi ngenzeni ngathi mina baba angazi ngakhala nobaba wakhala sagcina sesikhala sobabili sehlukana lapho sikhala sobabili nobaba uThiko ngendlela engase ngihlukumezeke ngayo ngangifisa ukuthi ngife ngendlela laba bantu ababengihlukumeza ngangasakwazi ukubaba uThiko ngihlukumezwa omvangeli uZwane omfundisi Umthetho nabaningi ngingazi ukuthi laba bantu leli bandla lasekuphakameni ababethi ngiligwazelo ngangazi umuntu kubo kodwa engangikwazi ukuthi ngangiyi-enemy number 1 yabo kodwa ngathwala isono sokuthi bangigwazele
lawo majaji ayethetha leli cala ngangawazi nokuwazi kodwa ngathwala icala lokuthi ngigwazela amajaji. Uyabona lapha kuleli bandla